Igama uSanele Wantanzi Sibongo. Ngithole inbox ku-Facebook. Usisi uthi, Sanele, ngi-create i-fake account ngenzela ukuthi ningakwazi ukungitracer or ningangitholi or ngingaziwe ukuthi ngubani. Empeleni Sanele, ngiyayisola ngesenzo sami engasenza sibi, futhi mengathiwa ngithola ithuba lesibili ngiyathembisa ngeke ngize ngikwenze. Sanele, besizalwa sibabili kuyimina usisi wami, mina ngimdala, usisi wami omncane ungaphansi kwami, sishiyana mhlawumbe ngeminyaka emithathu. Usisi wami besithi sakhula ubehlaniphile, angifuni umdlela amanga, angifuni ukuqamba amanga, angifuni umkhulumela umoya, ubehlaniphile and eyingane elalelayo. Eyingane elalelayo bethumeka kalula, bonke abantu bebeprefer yena ekhaya. Mina bebethi bengithuma, uyazi na uma usakhula ube naleyo nkani leyo, so bengiye nginqabe kubantu abadala bagcina sebengizonda. So bekuthi-ke kwenye inkathi mesipheka besipheka ngokuhlukana, kwenye inkathi kupheke yena. Mekupheke yena into ekade ngiyinothisa sakhula, umama ubekunquma kakhulu ukudla kuphekwa yena, ezesho ukuthi hhayi alibuzwa-ke leli ukuthi kupheke ba, emgagule ngegama engeke ngize ngilisho. Kuhambe isikhathi kuthi mekupheke mina, umama mekudlile uyayithulela nje, ancomi akenzi lutho, kunalokho vele engakhuluma edle nje kuphela. Kwangiphatha kabi lokho kangangokuthi ngaze ngasuka umona. Kwathi kupheka usisi wami ngase ngiqulele iphakethe lonke lasawoti ekudleni. Uthe umama mekuphaka ekudla, wambiza ngoshovo wakuphimisela phansi, wamxebula ngebhande, emxebulisa ukuthi why emosha usawoti, why engashongo ukuthi akathanda ukupheka kunokuthi enze kanje, uba uzodla lento. Wamdlisa kona ukuqedisa ngenkani. Lapho ngangiyiva injabulo ngenhliziyo. Umama ubesecela mina ukuthi ngiphekeke kwa right. Waqala umama wayikhonzela mina, kwangabe samkhonza yena. Kuhamba isikhathi usisi wami wanenhlanhla. Isoka lakhe leza lazomcela, lalobola, lenza yonke into, kwashadwa. Lamthatha baba nomuzi, bakhumuzi, bahlala ndawonye, washiya-ke ekhaya. Shiyile ekhaya, mina ibhade ngibe nalo lokuthi mengithola umuntu wesilisa angimithise mase yangishiya. Ngiphinde ngithole omunye futhi angimithise aphinde ngishiye. Ngigcine sengimubabukane kumama kangangokuthi umama wake wasikaza nanokungikhipha. Ngagcina ngikhulunyelwe omakhelwane ukuthi ngiyeza ekwazi ukungilahla, nangempela wangigcina. Ngibe sengicela ukuvasha kancane emzini kasisi wethu. Ila khona engiqale khona ukukhohlakala, ila khona engiqale khona ukonakala nokubahlukanisa benomyeni wakhe. Uphathi 2 yalandela.